uJesu Kristu uyinkosi bazalwane, siyambonga uNkulunkulu namhlanje ngoLwesine ngomsa wakhe sivukile. Ake sikhuleke. Baba wethu osezulwini, Baba wethu ophezu konke, siyabonga Nkosi ngalolu suku ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyathoba phambi kobuso bakho Nkulunkulu wethu, wena owazi konke ngathi. Sizofunda izwi lakho-ke Nkosi namanje. Sinikela konke kuwe, sinikela iy'ngqondo zethu, cabango yethu, imizimba yethu, iy'ndlebe zethu. Sikunikela konke kuwe. Lungisa-ke Nkosi, uqondise, usiphe ukuba sizwe, usiphe iy'nhliziyo ezamukelayo, bese uyasikhanyisela. Wena Nkosi okwazi ukungaqondi kwethu. Siyacela-ke sinokubonga. Sithatha indawo yakho-ke Nkosi namanje, ubuyele izwi lakho. uJesu Kristu inkosi, amen. Ngiyaxolisa bazalwane, Jesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinile kwaze kwala. Ngiyabheka nje bazalwane ukuthi hayi, imikhuhlane iphumile. Yilowo nalowo nomkhuhlane oseke wamphatha uphinde ubuye futhi njengami nje. Kodwa into esiyibongayo kakhulu bazalwane, sivulwa amehlo. Ezwini likaNkulunkulu kukhona lokhu ukuthi kuba khona izifo. Ezinye zobe zingasalapheki. Ezinye zobe zingakaze zibonwe. Sesibabonile o-COVID, besingakaze sibabone. Siyayibona imikhuhlane manje, le mikhuhlane engajwayelekile ekhahlaza yonke into namathambo nakho konke. Siyawubona nawo. Sike sadlula naku-influenza. Sike sadlula kweminingi nabo-cholera sadlula. Sadlula ey'ntweni ey'ningi bazalwane ukuthi size siqonde ukuthi ukuphela kuyasondela. Ubuya kweNkosi uJesu kuyasondela. Sinalokho nje kujabula emphefumulweni yethu ukuthi okunye kwakho sesiyakubona. Kusho ukuthi uma ngabe sihambe kahle, izofika leli thuba lokuthi sihlale neNkosi yethu. Siyambonga-ke uNkulunkulu bazalwane. Sengiqala ngokukanta. Namhlanje-ke bancele sizofunda. Ningixolele ngizolokhu ngihlerisha umphimbo. Niyasazi isitori, kodwa sengiyaphila. Ngiyabonga kubo bonke abangithwalile ngomkhuleko. Ngiyaphila. Uthi lo mkhuhlane uma kade ukuphethe, awusheshe ukudedela umphimbo. Awusheshe ukuye kuphela nje ukukhwehlela and izwi liyaba affected. Ngiyaxolisa, ngizongixolela abazalwane. Uthe omunye ubaba sibonana ngomhla ka-10 wathi, mama, ungakhathazeki ngezwi lakho, thina siyalizwa. Ngambonga uNkulunkulu. Yazi ngambonga uNkulunkulu. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi hawu Nkosi, lokhu engihlale ngikucela ukuthi noma ngabe angizwakali kahle, kodwa angizwakala, kuzwakale ukuthi ngithini. Ngiyambonga uNkulunkulu bancane. So now izwi lethu-ke namhlanje sizoqhubeka encwadini esasiyifunde ngoLwesine oludlule. Sofunda ngokaJohane, chapter 5. Sizoqala-ke namhlanje ufunda kuverse 10. Akusiyi-series le bathandekayo, bese ngidlulile kuyona ngoba kukhona elinye izwi bese ngilinikiwe. Kodwa uma sengithi ngiyakhuleka, ngikhulekela leli zwi-ke phela, kwavele kwase kufika leli. So ngithathe lokho-ke engunikwayo ngaleso sikhathi. So akusiyi-series-ke bazalwane, kodwa-ke siqhubeka khona emseni kaNkulunkulu. Sizofunda-ke from verse 10 ke kulokhu. Size siyofika kuverse 14. Kufundeka kanjena-ke. Khona abasebenzi abaJuda kophilisiweyo yiSabatha akuvunyenyiwe uthwale uhlaka. Waphendula wathi, ongiphilisileyo ngiyena othe kimi, thabatha uhlaka lwakho uhambe. Bambuza-ke bathi, ungubani lowo muntu othe kuwe, thabatha uhlaka lwakho uhambe na? Kepha ophilisiweyo wayengazi ukuthi ungubani, ngoba uJesu wayemukile lapho kukhona isixuku kuleyo ndawo. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini, wathi kuye, bheka uphilisiwe, ungabe usona, funa wehlelwe ngokubi kunalokho.
ngicela ukumphinde uverse 14. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini, wathi kuye, bheka uphilisiwe, ungabe usona, funa wehlelwe ngokubi kunalokho. Izwi lakho Baba wethu ongcwele ekhuluma ngalo uJesu Kristu inkosi. Amen. Bazalwane, ngithe ngibona le ndaba kwafika nje kimi ukuthi kunalento ethi terms and conditions. Kunalento ethi imigomo nemibandela. Lamagama siwathola kuzo zonke indawo. Uyazi ukuthi uma ngabe uye ebhenki ufuna istatement semali oyibekile noma ke imali oyikhokhayo, kuba khona lamagama imigomo nemibandela. Uthenga ucingo, ibe khona lemigomo nemibandela. Uthenge noma yini, ngisho ey'tolo zey'mpahla ikhona imigomo nemibandela. Ngishophi ikhona imigomo nemibandela. Now ezwini likaNkulunkulu sinemiyalo, sine imigomo nemibandela yakhona ayiguquki. Iyafana selokhu kwathi nhlo. Imigomo nemibandela yezwi likaNkulunkulu. Imigomo nemibandela uNkulunkulu asibekela yona iyafana, ukuthi awoni nanokuthi uyahlala othandweni nasemseni wakhe uma wena ungezukona kuye. So ngithi uma ngiyibuka le ndaba ngabona ukuthi lo mgomo obekwa uJesu kule ndoda, ngabe kwakuyindoda, ngabe kwakuwumfana, umile uthi hamba ungabe usona, ngoba uma uwona kukhona okukhulu nokubi okukulindile. Ngayibheka impilo, ngabheka ukuthi kungakanani sizithwese khona kungafanele. Kungakanani esithi sesifumane umusa bese sizithwesa khona. Kufana njengokuthi uthi ugcwalelwa umfula umuka, kube khona ozokubamba akutakula akukhiphe. Kodwa wena ube uphinde ubone mhlambe kumuka ijakhethi yakho uthi uyayibamba bese kuhamba wena uqobo. uNkulunkulu uthe mayebona ukuthi siyamuka nomfula wezono, wathumela indodana yakhe ngoJesu Kristu. Yasitshela izwi lokuphila, yasikhombisa indlela yokuphila, yasipha amasu okuphila, yasikhombisa indlela yokumelana noSathane, yasikhombisa indlela yokunqoba. Kodwa thina sigijima silandele lezo zinto eziphumile esandleni sethu ngesikhathi sivula izandla simukela uJesu. Enhlizweni yami bazalwane, ngisaphindiswa kuleli zwi, kuye kwafika nje imigomo nemibandela. Kodwa manje ngiyambona ukuthi uNkulunkulu akuve kuwukuthi ufuna sinake le ndaba yalo muntu, ukuthi kwathiwa hamba ungabe usona kuyena. Ake sibheke nokuthi kwenzekani emva kokuba esephilisiwe. Wanikezwa imigomo, kwathiwa thatha uhlaka uhambe. Kusho ukuthi awusabhilongi kule ndawo, awuseyena wakule ndawo obulele kuyona. Bazalwane, uma ngabe sikhetha uJesu, sivuma uJesu ngabaseRoma 10 kuverse 9. Sisuke sishifta, sisuka endaweni ethize siye endaweni ethize. Kodwa uzothola ukuthi kwesinye isikhathi siyasho sime in one place, sime endaweni eyodwa. Uxolo. Sime endaweni eyodwa, singashintshi, singagudluki. Uthi uJesu, thatha, hamba. So siphiwe ukuthi-ke, mina-ke bazalwane, angazi wena la ukhona. Mina I was given back i-dignity yami. Mina ngaphiwa, angazi ukuthi ngizothi u-dignity, ngizomthini, ngizothi isidima, angazi ngesiZulu ngizothi yini. Kodwa uNkulunkulu uma ngabe esiletha emhlabeni,
usiletha nale dignity yokuthi uthi umncane kodwa umbeswe, ukhavwe ngoblanket, uzelwe ukuze ungabonakali ubuze bakho, aze uma wakhe akufake ngisho inapukeni, aze akumbase akufale ngisho indlebe ekhanda ukuthi ungangenwa namakhaza, akugoqe ngoblanket. Uzokhula ukwazi ukuhamba ngesikipa ungasafakanga irompa nejezi. Ukhule ukwazi ukuyihlukanisela iy'mpahla uthi hayi namhlanje ngigqoke ishethi, namhlanje ngigqoke ingubo, namhlanje ngigqoke isiketi, namhlanje ngigqoke ingubo noma ngifake ijazi. Kodwa all in all usuke unale dignity. Angazi ngizoyibiza ngani ngesiZulu bazalwane. Angazi ukuthi kuthiwa yini i-dignity ngesiZulu. Mhlambe bekufanele ngiyigugulishe. Kodwa uyayibona into engiyishoyo isidima. Now, uma sesona kunezinto ezisukayo uNkulunkulu abesinike zona siza emhlabeni. Then sesiyona-ke kuyahlephuka ngakunye kuyasuka ngakunye. Uma uyintombazane ulahlekelwe ubuntombi, kuthiwa ubuntombi bulahlekile kodwa ube lokhu uyintombazana unama-parts omzimba ephelele. Uma uyinsizwa kuthiwa awusensizwa yalutho kodwa ama-parts omzimba ephelele. Kunalezi zinto ezisukayo bazalwane. And then uma ngabe usumukela uJesu uyazibuyisa lezi zinto, athi ubusha bakho ngikubuyisa njengokhozi. Noma ngabe usumdala kangakanani, uvuka ube musha, hhayi ubusha bomzimba, ubusha bengqondo nomphefumulo. Now i-dignity yakho ibuye. Kusho ukuthi usukile, uthathile what was lost, uthathile into yakhe ebikulahlekele. Uyahamba njenge-instruction kaJesu. Uthi thatha uhlaka bese uyahamba. Awusabhilongi la, awuseyena wale ndawo. Bazalwane, ngiyabheka nje ukuthi uma sifunda ngo-Abraham, kwathi wasuka ezweni lakini nasehlotsheni. Kusho ukuthi akasabhilongi la u-Abraham ngokukaNkulunkulu. Ilapho-ke bazalwane indaba, ama-terms and conditions kaNkulunkulu. uNkulunkulu kwesinye isikhathi uyabona ukuthi la ukhona angeke usebenze into azothi yisho ngoba angeke uyizwe usesixukwini. Uma siqhubeka nale ndaba siyifunda, uthi umuntu wayengazi ukuthi uJesu ngubani ngoba kwakunesixuku kuleyo ndawo. Bazalwane, inkulu umyalezo okule ndaba. Asingawuthathi kancane. Yilowo nalowo akazibheke. Ngilinganisa ngami ngoba ngisho into engiyaziyo. Uma ngabe uJesu eyisiza impilo yakho, akakusizeli ukuthi uhlale phakathi kwezihlobo zakho, uhlale phakathi kwezixuku. Akakusize, akayishintshi impilo yakho ukuthi iqhubeke ifane on the outside, ngaphandle kodwa ibihlukile ngaphakathi. uJesu uma eyishintsha impilo yakho, uyishintshela ukuthi suka la duma khona kudluka, phuma esixukwini, dela konke, asho njalo umhlabeleli, athi dela konke, dele manje. Ngike ngafunda enye indaba, bengiyifunda noma bengiyilalela ngisazi. Kodwa le ndaba ikhuluma ngokuthi uma ngabe ugxilile ekwenzeni impilo yakho ukuthi ibe mnandi manje, awuzuba naso isikhathi sokuthi ubekelele ngomuso la ukuphila kwakho sekuqoqiwe kumhlaba, sekufanele phile ingunaphakade. Uma uzofaka amazipho manje, lize lithi izwi, bekani ingcebo yenu phezulu, la ngedli khona ngisho inundu ayidli, nesela alifiki khona. Kodwa uma ngabe ubekelela ingcebo
yasemhlabeni, angisho ukuthi ku-wrong. Uma ubekelela ingcebo yasemhlabeni uzohlala ushaya uvalo ukuthi ngizokwenza njani uma ngingantshontshwa, ngizokwenza njani uma ngingagqekezwa, ngizokwenza njani uma ngabe i-economy ingawa, i-collapse, ngizokwenza njani uma ngabe ibhenki lami liwa, ngizokwenza njani. Uyabona ukuthi uba nalokho nje ukuthi ugade izinto ezinegative, izinto ezingekho right. Kodwa uma ngabe uthatha impilo yakho uyibeka kuJesu, ulalela mayethi thatha uhlaka lwakho uhambe. Uthi-ke laphaya kwenye incwadi konje kukuphi Nkosi yami, uthi ngibheke izwi lami sengibeke kude laphayana uthi bathi ijoko lami, angisazi ukuthi kukuphi Nkosi yami, uthi thathani ijoko lami nilibeke phezu kwenu, kuMateyu, Matthew 11:29. Bekani ijoko lami phezu kwenu, nifunde kimi ngoba ngithobile ngenhliziyo, khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. Uthi ngokuba ngimnene, ngithobile ngenhliziyo, umphefumulo-ke uzobe usufumana ukuphumula. Bazalwane, uJesu uma esinikeza ukuphila, usinikezela ukuthi asifuze yena. Uma esinikeza ukuphila, siclaima lobudodana uJesu asinika bona. Siyabuclaima kade sibusilahlekele ubundlalifa. Siclaima ubundlalifa, sithatha ubundlalifa bese siyahamba. Then okubalulekile kakhulu bangcwele ukulalela i-instruction, ukulalela umyalelo ukuthi uthi yenze njani. Usekunikezile ukuphila kwakho kwabuya kuyigcwele injabulo, uyachichima. Injabulo iyachichima, utshela mina-ke ngikhonza iy'mbali, ngikhuluma ngishona ney'mbali phandle, ngithi nibahle. Muhle uNkulunkulu, ngimbona kini. Every morning uma ngibuka iy'mbali, ngibona uNkulunkulu, how good God is. Muhle kangakanani uNkulunkulu. So now, unaleyo njabulo igcwele. Kodwa awusalaleli-ke manje ulinde ukuthi ithini i-instruction elandelayo. Bazalwane, ake sifuneni ukuzwa i-instruction kaNkulunkulu. Uthi u-Abraham uma ehamba elokhu ehla enyuka, uNkulunkulu elokhu engasho ukuthi iyo le ndawo, uNkulunkulu uzovusa ukuxabana kubalusi babo u-Abraham noLothi. Uma esevusa ukuxabana, usethi u-Abraham nca, asihlukane. Mhlambe that is isikhathi leso kufanele siphume ngaso esixukwini. Uthi u-Abraham awukhethe wena izuzo yakulo, asibuke lapho, ukhethe ukuthi iliphuzo yakulo. Ngoba uLothi wayengesiwe owayebiziwe uNkulunkulu, ukhetha kuqala. U-Abraham uzolinda ukuthi uNkulunkulu uthi shonaphi. uLothi ngoba kabiziwe uyakhetha. Qaphelani bazalwane. Uma sesinikeziwe i-instruction, akukhona kwethu ukugxuma sihlale, kodwa ukuthi silalelisise ukuthi Nkosi ngenzeni. Ngike ngathinteka ngelinye ilanga kukhona okhuluma ngokuthi ngibiziwe, ngase ngiyasuka ngahamba ngayishumayela. Uthi-ke uJesu, hlalani eJerusalema nize namukeliswe amandla. Angazi ukuthi ngiyaphi lapho, kodwa engikuqondile ukuthi lalela i-instruction. Uyakhetha uLothi, ukhetha iGomora neSodoma lapha emathafeni, ubona kunamanzi kunayo yonke into. U-Abraham ngoba yena wakuthiwe uyezweni engizokutshela lona, useyama-ke akakhethi yena phela ngoba usekhethile uLothi. Yayijulile ingqondo ka-Abraham. U-Abraham wayengomdala, kwakufanele akakhethe kuqala ukuthi wena mfana iyale, mina ngizoyale. Kodwa cha, walalela uNkulunkulu. Ilaphi indaba, instruction uJesu ikhiphile. Ake silalele ukuthi uthini. Usethi-ke kulo muntu, hamba ungabi usona. Usemphilisile, uyaphila manje lo muntu, akasadingeli utho kahle kahle olunye. Kodwa uJesu uyabona ukuthi ngco angimxwayisi.
Njengoba ngithi thatha uhlaka uhambe, hamba, kodwa ungaphindi ungabe usona, ngoba umuke wona ukhulu okuzovela. Hey bazalwane, mhlawumbe impilo yami injena nje ingoba ngithe sengitakuliwe ngaphinde ngona. Ngayo-retrieve, ngayolanda ijakhethi yami ebimuka nomfula wezolo. Mhlawumbe ngayolanda iy'nkophe, mhlawumbe ngayolanda iy'nzipho, mhlawumbe ngayolanda nje udaka lo lesigcoba ebusweni. Mhlawumbe ngayolanda nje into yokugcoba uyokushintsha umlomo, indebe zomlomo wami. Maye bazalwane, xwayani silaleli i-instruction. Ake sixwayeni bazalwane, ake siqaphelisise. Ake siqaphelisise. Sifanele sithathe istep, sisuke, sihambe. Umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu awusifikeli ukuthi sithothobale njengolamthuthu, sihlale ndawonye. Ukuthi asimuve. Mhlawumbe ukumuva kwakho kuzoba ukuthi njengoba ungibona nje sengiphilile ngisizwe uJesu. Bazalwane, siyathinteka kakhulu ngemisebenzi uNkulunkulu ayenzayo nowadays kulezi iy'nsuku, kule mihla yanamhlanje. uNkulunkulu wenza izinto ebesiy'funda phansi singazi ukuthi zizokwenzeka emhleni yethu. Ufakazi babazalwane busikhombisa ukuthi uJesu ehamba emhlabeni wayebathinta kanjani abantu bephile. Usabathinta namhlanje baphile. Uyazi ukuthi indlela uNkulunkulu asebenza ngayo iyamangalisa bazalwane, iyamangalisa. Siyamangala usuku nosuku bese sithi Nkosi sisize singayishiyi indawo osibeke kuyona. Ukugudluka bazalwane, ukugudluka usuke endaweni obukuyona, thatha uhlaka lwakho uhambe. Bese uyahamba ungabi sona. Usuphilisiwe, seyixazuliliwe iy'nkinga zakho zasemhlabeni, angithi. Kholwa-ke ukuthi lo kuphilisile uyena ozokunika i-final instruction ukuthi hamba ungabe sona. Musukubheka umuntu, noma ngabe-ke mzalwane ukhulekelwe umuntu othize waphila, musukubheka yena, bheka isandla esikuphilisile sikaNkulunkulu, bese uthatha i-instruction from him. Yilo owenza ukuthi kufinyelele umkhuleko, ubekiwe njengomlindi. Uthi uNkulunkulu uma ngabe ethula uzomshaya ngey'nhlupheko. So yena akazukuthula uzokhuluma, kodwa wena uzokwenze njani? Ngoba uma ngabe usuwona futhi kuzobuya kube kukhulu kunalokhu kade unakho. Mhlawumbe ubuphathwa ikhanda, mhlawumbe uma ngabe usushayeka kakhulu uzongahambi ngisho ukuhamba. Hayi bo bazalwane, asiqapheleni sixwaye, asithatheni sibhekisise imigomo nemibandela sihambe ngayo. Wayibeka phela ngale kwi-Old Testament uNkulunkulu imigomo nemibandela. Washo ukuthi uma ngabe-ke nimhlubuka uNkulunkulu noma ningenzi lokho uNkulunkulu asiyale ngakho, yini ezokwenzeka kithi? Iyenzeka bazalwane. Sigula kangaka nje, iyenzeka. uNkulunkulu uyaliprove izwi lakhe. Kukhona izifo ongake ucabanga ukuthi zizoba khona, uyibone kodwa zikhona emhlabeni. uNkulunkulu uyaliprove izwi lakhe, futhi akekho o-exempted, akekho okungeke kumehlele uma nje ephambene nentando kaNkulunkulu. Asiqapheleni-ke bazalwane, akukho okuningi ebengizokusho. Bengizothi nje lalela i-instruction kaNkulunkulu, lalela ukuyalela kukaNkulunkulu. Uthini uJesu kuwe? uNkulunkulu uthe mayebona ukuthi thina sisamuzwa yena, wavele wathumela indodana yakhe ukuthi ayizoqala phansi, iphile njengomuntu, ihambe njengomuntu, nayo ifake ukudla emlonyeni njengoba nathi sikufaka, nayo ingene emkhosini izile ukudla njengoba nathi sizila, ikhuleke njengoba nathi sasikhuleka, inxuse kubaba wayo. Ubaba wayo wayeyizwa noma ingashongo lutho njengoba nathi esizwa noma singashongo. Kodwa manje yayifanele ukuthi ibeke i-example, ibeke umzekelo ukuthi kuhanjwa kanjani. Ize inxuse nento ongafanele inxuse, ibisithi uma kodwa Nkosi kuyintando yakho. Kanjalo nathi ake sifune nje intando kaNkulunkulu.
ake kuthi kunzima ukuphila kwethu, kodwa sithi makuyintando yakho. Ake kuthi nje kushubile, ngikhumbula ukuthi ngigulelwa uma ngibona ukuthi hayi uyakhathala, kodwa nginethemba. Kodwa kwafika nje ukuthi Nkosi angangene e-ICU. Ngicela ukuthi intando yakho kube ukuthi akaze uphelele e-ICU ma. Uma usumlandile uzomlanda njengomntwana wakho, umthathe nje ekhona kuleli wodi. uNkulunkulu wakwenza lokho. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba kukhona lento thina abantu esingayinaki. Khona lento eyi-dignity. Once ungene e-ICU awusenalutho. Bayakugeza, bayakuphendula, benza yonke into, bayakusula umlomo, bayakusula amehlo, awenzi lutho wena. Kusho ukuthi ufana nonodoli. So ngangafisa ubona uma wami kuleso simo, nami ngiyakhuleka ukuthi ngingaze ngifike kuleso simo. Kodwa kube yintando kaNkulunkulu. Kukhona izinto ezinzima esesiyifisa ukuthi zenzeke ngendlela yethu. Kodwa bazalwane, ngiyaninxusa namhlanje nimcele uNkulunkulu ukuthi Nkosi akube ngentando yakho, ngoba lo esihamba ezinyathelo, lo nothi asithathe ijoko lakhe bese sifunda kuye, yilo wathi kunzima engaguqula isimo. Wayengathi babathumela iy'ngelosi zibakhombisa ukuthi ngubani. Wayengathi Nkosi akangivele ngiphele bangangiboni nginyukele ngibuyele kuwena. Kodwa akakwenzanga, wathi lokho kuyintando yakho. Yilokho-ke nathi ekufanele sikusho, silalele imiyalo, khona sizokwenza intando kaNkulunkulu. Nkosi sinibusise, sikhuleke. Siyabonga Baba izwi lakho, khuluma ngalo ey'nhliziyweni zethu. Cacisa Nkosi konke ofuna ukuthi sikuqonde, sikwazi ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu. Biyela yilowo nalowo, Nkulunkulu wethu, ngena amakhaza. Abanye abanazo ney'ngubo zokumbatha. Elula isandla sakho, mnikazi wezinto. Uthinte laba kufanele ukuthi ubathinte. Siyazi ukuthi ingalo yakho ilulele ukuthi thina esisemhlabeni senze kubafowethu njengoba Nkosi wena ubungenza kithina. Siyacela-ke Nkosi, abanye abanawo nanophahla phezu kwamakhanda, kumakhaza. Nkulunkulu wethu, ngenelela simakade. Siyabonga Nkosi nokuthi nokudla uyasipha khona, nokokumbatha uyasipha khona, nokokuphila nje kule mpilo yasemhlabeni uyasenzela khona. Sikunikeza udumo, siphe ukulalelisisa Nkosi lokho othi asikwenze. NgoJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu bazalwane. Inkosi yonke sinibusise. uJesu Kristu inkosi. Amen.